Sanibonani bafowethu, igama lami uSimiso wakwaKhumalo, Olundi eMhlabathini. Abanye-ke abanye bayangazi noma abanye bengangazi, kodwa mhlawumbe abanye bayangazi mhlawumbe ngokulalela lapho balalela khona iy'ngoma lezi abayilalelayo. Bafowethu, akukho okukhulu okukhulu engizokusho namhlanje, ukuthi nje nginazise njengabathandi bomculo ukuthi umsebenzi kaSimiso-ke usuyatholakala online. Uyakhona ukuyongena khona kuma-iTunes, Spotify, naku-Google Play, naku-YouTube Music, nakwezinye nje iy'nkundla. Bafowethu, sacela noku-support kakhulu umsebenzi esinenzela wona, ngoba kubalulekile kakhulu kuthina njengamaciko ukuthi awukhona esinijabulisa ngakho, ukwazi ukuthi nisi-support ukuze sikwazi ukuthi nathi ngelinye ilanga siqhubeke sinenzele lokhu okuhle esinenzela khona. So ngibonga kakhulu i-support kulaba abangi-supportile, ngibonga kakhulu kulaba abakholelwa kumina. Ngiqhubeke bengapheli amandla, uSimiso usekhona, uhlale khona njalo. Ngiyanithanda bafowethu, akukho okuningi engizokusho, yikho nje lokho. Ngiyabonga.